certificate for living lettered music. This certificate is presented to Archbishop Bidzuza. Siyabonga kakhulu Mshazi Khazi ulibambile abaculi abaningi abezemva kwakho namanje seminabo, and we can see ukuthi usakhompyutha futhi nabo very strong. Siyabonga kakhulu Mshazi, ungayibongela ebandleni. Amen. Thina sondele nesivinini bazalwane. Sesisele 25 minutes sila. Ngilungele lapho bazalwane egameni lika Jesu. Ngizwela ukubonga ikakhulukazi kubaba wethu uPresident ubaba uGwala necabinet yakhe, ngizothi all protocol observed. Ngibonge nje lebandla lonke lekhala abangcwele ukungiseka, ngoba ukube kuthiwa ibandla likho kwangeke kuzwakale lokho, kodwa kukhona balo ibandla nokufika kwalo ngalokuthi libona ivision yami. Ngicabanga ukuthi okunye lokho okwenza ukuthi ngize namhlanje ngizokwamukela lokhu engikuthola namhlanje. Ngithi-ke siyabonga baba uGwala ukuthi masikhona kukhona